Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlale ekuphathele ezinohlonze. Ngilalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uXolani Mcineka ongumhleli wempucuzeko Maskandi Festival usasolwe ngokuba nezigubhu. Lokhu kuvele ngemuva kwesithombe asifake ezinkundleni zokuxhumana. Lo mhleli womcimbi usanda kuba sematheni ezinsukwini ngemuva kwevideo eyagcwala ezinkundleni zokuxhumana lapho ayethi khona abesifazane abanezingane abakwazi ukuthi bavuse umuzi. Ngemuva kokusabalala kwale video, abesifazane abaningi batshengisa ungenami ngale video kaMcineka, kanjalo nabesilisa kukhona batshengisa ungenami ngale nkulumo ngoba bathi bona sebeyivusile imizi nabantu abanazo izingane. UMcineka wakhuluma lenkulumo ngesikhathi ekwi-podcast yaku-YouTube ethi Emganwini. Kule podcast badingida izinto eziningi ezithinta amasiko esintu. UMcineka ufake isithombe ku-Facebook lapho abemi khona eduze kwe-decoration lapho kubonakala khona amagula amabili kanye nokhamba. Kukhona bangene kwi-comment section babese bebuza ukuthi ngabe izigubhu zakhe yini lezi uMcineka. UMcineka akazange awanake lama-comment kodwa uqhubekile nokuzishayela amancoko. Ngesikhathi efaka lesithombe ubhale wathi, "Weshembe, waze wayisigora ubhuti angifuni ukungasho. Ngoba uma ngingalinda nina ngingaze ngife ningashongo. Ngicela namukele uMcineka omusha oyisigora." Wembukeli, singathanda ukuzwa uvo lakho mayelana nalolu daba. Ngabe wena ucabanga ukuthi izigubhu lezi noma i-decoration? Faka i-comment yakho la ngezansi, thina sizobe sasibuyela kuwena. Wembukeli, ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.